Substitute into engaveli kuNkulunkulu nento oyilindele kuNkulunkulu. Yinhle mphini yinhle kunenye mina engiyilindele kuNkulunkulu. Ithi iBhayibheli lami, thembekele, thembekele ngelinye ilanga. Lithi zikaNkulunkulu ngaphambi ku-Eli umpristi. Lithi iBhayibheli ngibona iyathandaza to a point no language could explain ipain yakhe. I-language inama-limits nama-barriers to try and explain some of the things we go through. Kunala khona isiZulu siphela khona. But ipain yosizi isho agcwele iya ngaphezulu. Iphele i-English kodwa usizi luclimbe above. Okusho ukuthi mfundisi umthandazo ungapheli. Kuphele yona into engangayisho to explain the pain and grief engibhekene nayo manje. IBhayibheli mayingeno Elkhana uthi wesifazane wemdaka kuze kube yinini. Lithi iBhayibheli a woman who's been through pain. Uyayazi lento yokugxekwa vele. And right now uyifica vele endaweni yomthandazo. Because let me just speak as a woman of God. Because lento le oyibalekela ngaphandle uzoyifica ngaphakathi. So don't make a mistake. Ukuhluleka ukubekezelela leya endlini bese ubuyela ngaphandle. Because a lot of people left the church ngenxa yey'ngxabano ezila ngaphakathi. Bakhohlwa ukuthi ngaphandle ibhonsama alikho. Kungcono ngilimale la eduze. Kungcono ngilimale la engizubhukha khona i-appointment yokuzobonana nenkosi. Glory be unto the Lord. The word of God, this woman says, "No, I'm dying. Just pouring out my spirit to God." Glory be unto the Lord. Uthi, "I am just pouring out my soul." Lithi iBhayibheli usethi u-Eli, "Whatsoever you are praying for, let it be." That is a topic for other conferences. So to Eli, "Whatsoever you pray for, let it be." Lithi iBhayibheli sengizovala lithi iBhayibheli abuyele emuva kube njeya she conceived. Glory be unto the Lord. Lithi iBhayibheli wamthola umntwana lithi iBhayibheli lami wayesekhonzisa ngaye endlini kaJehova. Glory be unto the Lord. Lithi iBhayibheli mase myekile umntwana wamshiya ethempelini lithi iBhayibheli lami sekubhala leli hubo. Sesithandaza sihlukane. Uyasuka kuwona usekubhala leli hubo. Uthi wena uNkulunkulu ngikhumbulile ekuhluphekeni kwami. Usethi after everything I have seen ukuthi wena uNkulunkulu you are able to bring life. Futhi wena uNkulunkulu uyakwazi ukubulala. Wena Jehova uyakwazi ukwehlisa. Futhi wena uNkulunkulu uyakwazi nokuphakamisa. Uthi wena uNkulunkulu uyakwazi ukwenza umuntu abe mpofu. Futhi wena uNkulunkulu uyakwazi ukucebisa umuntu. Futhi wena uNkulunkulu uyakwazi ukuvala isibeletho. Singavulwa yimthandazo kodwa sivulwe wena futhi. Glory be unto the Lord. Sihlangene manje emini. Ngizothi mina lo ovala isibeletho uyena futhi onamandla okusivula. Ibhasamu lisekhona. Usakwazi ukusivula. Kunalento akade ifuna kuwena njengoba kade engakasivuli isibeletho. Kunalento akade yakha kuwena njengoba kade sehlukanise kulesa simo. I-healing akanayo yini unayo. Kodwa usahlele embhedeni. Usahleli kwi-wheelchair. Kunalomthambo ekade ukhanda. Uthi lufahlaka esandleni sombumbi. Alangasuka ubumba lathi langilimale khona ngizolungiswa khona langishayeke khona ngizolungiswa khona. Ungangishiyi uNkulunkulu ngenxa yesimo. Ungamyeki uJehova ngenxa yesimo. La ulingwe khona uzopholiswa khona. Can we all pray? Ushathaya nabasi. Sene yena bosuthe yena basi. Ikhathe boshathaya. Uphadushathe yena basi. Ripakushathaya nabasi. Shathaya.